Ezaba phambili indaba namuhla. Owezamasiko ukhuthaza ukugcinwa komlando. Umzumbe ufuna iHibberden ibe ngaphansi kwawo. Kukhala ngenyoka esiqede izinkomo eTilehe. Lezi izindaba ze1KZNTV usifundela uthulile Ntulisa ubona mbukeli. Ngqongqoshe umnyango wezamaciko namasiko kuzwelonke unathi Mthethwa uthi kubalekile ukuthi izwe nezwe libe nendawo yalo yokugcina amagugu nomlando wezwe ukuze izizukulwane ezilandelayo zazi kabanzi ngomlando wazo nangamaqhawe azo. Umthetho bekhuluma kanje eThekwini ngesikhathi evula ngokusemthethweni ingqungquthela yesithathu iAfrican Public Libraries eICC lengqungquthela ke kulindele kuba idonse izinsuku ezimbili. Kuvule ngokusemthethweni ingqungquthela yesithathu yomtapo wolwazi iAfrican Public Libraries Summit eICC eThekwini izolo nokulindele kuba ivalwe namuhla. Lengqungquthela ke ihlanganisa othisha abenzi bemgomo kanye nochwepheshe abasebenza emtapweni wolwazi. Inhloso yalengqungquthela ukuhlaziya izinto ezibalulekile ekuthuthukiseni nasekuqhakambiseni oqukethwe emtapweni wolwazi ezwenikazi lase-Afrika. Evula lengqungquthela ungqongqoshe umnyango wezamasiko namaciko kuleli unathi Mthethwa uthi angeke uthuthukisa wena uqobo lwakho ube ungazazi lapho usuka khona. Uthi ngakho babona kuyiselihle ukuthi baguqule ezinye izincwadi zomlando ezibhalwe ngolimi lwesilungu zibhalwe ngezilimi zakuleli. You can't say that you are fully developed when you don't know yourself, your own identity. That's why we started a process of revising and revitalizing the classic books in indigenous languages. Whether in isiXhosa talking about iTyala lamawele, a book which turned 100 years in 2016, or we are talking about Inkintsela yasemgungundlovu, if we are speaking in isiZulu. It's important. It's important as part and parcel of our very development. Ungqongqoshe uqhube ngokuthi ke akumele ufunde kakhulu zonke incwadi oyithola emtapweni wolwazi kodwa kumele ufunde lezi zincwadi ezizokwakha. Uthi kumele izincwadi ezinolwazi olubalekile emphakathini kumele kube yizona abasebenza kumtapo wolwazi abagqugquzela abantu ukuthi bazifunde ukuze kwande ulwazi abantu abanalo ngezwe labo nangabo uqobo nemvelaphi yabo kanye namazwe angomakhelwane. We can't just be bookworms. We need as librarians to be able to guide our society. You can read a lot of books, but only to find that we are reading wrong books. And at the end of the day, the kind of information which is needed by our society is lost in the way. Yes, it's good to read, assimilate, but it's important to also understand what is it that we are reading and how is it going to contribute to social progress. We are entrusted with the safeguarding of the history of civilizations, tasked with remembering the lessons from the past, the documenting of the here and now, and the transmission of all this to future generations. Ezindabeni ze1KZNTV kube kunondumiso Mlondo ngibiya ngiseThekwini. Umeka masipala Umzumbe ogwini seningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal uSipho Ngcobo uthi bomasipala bamatasa nezinhlelo zokulela ukuthi idolobha iHibberden ingene ngaphansi kwalomasipala iphume ngaphansi kweRay enkonyeni ngoba abantu basemzumbe abaningi bathenga kulona. Inkulumo ekhethelekile abenayo neziko lezindaba le1KZNTV uMapholoba uthi lokho ngeke kusize kufuleni umnotho wasemzumbe kuphela kepha kuzokwenza kube nobudlelwano obuhle phakathi kwabahlali bezinhlaka ezahlukene kuleya ndawo. Umasipala Umzumbe ngumasipala wasendaweni ezasemakhaya ogwini oluseningizimu nesifundazwe iKwaZulu-Natal. Abahlali ke bakule ndawo bathenga edolobheni elincane iHibberden okuyidolobha eliseduze kubona kepha ke lingaphansi komasipala iRay enkonyeni. Lo masipala kwasemzumbe uthi ke ufuna ukugwinya leli dolobha. Ezinye zezinto esilwisana nazo njengamanje asange sizikalele thina siwumasipala wasemzumbe ukuthi asibe semakhaya. Abaqala bakama imingcele bayikama lemingcele basithatha nje basibeka la. Kungakho ke nathi si-applyele ukuthi indawo ezinjengabo Hibberden azibuyele ngaphansi komasipala wasemzumbe. Indawo ezinjengabo Mthwalume azibuyele ngaphansi komasipala wasemzumbe. Akukona kuphela kwinto economy kodwa uma sikhuluma ngokuthi we are non-racial, we are non-sexist, asibonakale phela lento non-rationalism iba khona ukuthi abangabi bodwa belungu bakopolotwe ngaphansi kwasemzumbe
abantu basemzumbe bathenga eHibberden, osomabhizinisi baseHibberden. Akekho umuntu osuka koPortshepstone azothenga lo suka kogama lakhe, but kusuka abantu balemzuma sekuthiwa iHibberden yona ibe ngaphansi kwePortshepstone. uMapholoba uqhuba uthi amaphaphu phansi ngalokhu uthi-ke uma kuphumelela kusho ukuthi kuzoshintsha izinto eziningi nalokhu abakhokhi bentela bezobe sakhokha okufanayo njengoba-ke uhulumeni uwodwa uthi lokhu kuzophinde kulekelele kakhulu ekwakheni ubumbano kwizinhlaka ezahlukene ezezakhamizi kule ndawo. iHibberden kuyoba ukuthi laba abade bekhona bobe sebahlu ayikho into eshintshayo kuhulumeni ukuthi imali awusinikeza kuyona iyobe isanikeza bona abantu basemzumbe. Ingakho sisala ukuthi sifisa ukuthi zibe khona zonke lezi zinto buye kugcinwe ngomthwalume kuphinde ngale iHibberden kuyogcinwa ngaphambi kwaseHibberden umzimkhulu not umzimkhulu ngaphambi kwase Umzumbe kube yiwo ogcinayo sibe umasipala wasemzumbe owodwa. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika umndeni uVuhambuze eMashobanene eMzumbe. Inkosi yesizwe sasemantungweni ezimbuthu iUtrecht enyakathweni lendlovukazi uMthaniya uPatrick Khumalo ixhasa umphakathi wakhe lesizwe kuba uqaphele ufeleba wemamba esibulala izinkomo ezishiyagalolunye. UMashobane uthi lo feleba wenyoka ungaba yingozi kakhulu kubantu abalusile kanye nasezinganeni. Ubekhuluma kanjena ke ngqoqweni ekhethelekile abenayo neziko lezindaba le1KZNTV. Umphakathi walapha ezimbuthu eUtrecht uhlalelo uvalweni njengoba sesinyuke safinyelela kwezishagalolunye isibalo sezinkomo esezibulawe ufeleba wemamba engatholakala kuze kuba imanje. Imamba yinyoka enobungozi obukhulu emfuyweni kanye nasemalungeni omphakathi. Njengoba ingatholakala kunovalo lokuthi ihlezi ibulala abantu abelusile kanye nezingane ezidlula ngakulomkhosha. Inkosi yesizwe sasemantungweni inkosi uPatrick Khumalo izamile ucela usizo kulabo ababhekelele ukongiwa kwemvelo kodwa ke bebengakakwazi ukuyibamba kuze kube manje. Umbulazi unxusa umphakathi ukuba uqaphele lenyoka ngoba iyingozi kakhulu njengoba seqalile ukuziveza emfuyweni. La Utrecht especially kule ndawo yasemadlangeni njengoba nikhona sineyinkinga mhlonishwa kakhulu. Ngeke ngithi inkinga sinenkinga yenyoka ekade yaba khona lenyoka ukuthi siyafisa phela ukuthi laba abadila ngezilwane bazosilekelela ngoba mhlonishwa mawubuka nje manje inkomo ezishagalolunye seyifile ibulawe lenyoka imamba ukuthi siyacela ukuthi uhulumeni nabo bonke abangasilekelele abasize phela ukuze abantu bakithi baphephe ngoba nabantu bakithi abaphephile. Ngiyafisa futhi ukuthi mhlonishwa ngixwayise kakhulu ngisho labo abangabelusi ukuthi mabehamba baqaphele nodadewethu nabafowethu noma wethu laba abathezayo ukuthi abaqaphele ngoba ngempela lenyoka iyingozi mhlonishwa ngangokuthi sekunabanye naba sebake batholakala besengozini ngenxa yayo ukuthi ngoba ngishilo ukuthi siyafisa kakhulu ukuthi uhulumeni akasilekelele. Ngiyacela noma ngabe ubani onamandla ukuthi bakwethu nesizwe nje sonke sase-Utrecht especially umphakathi babheke phela la bahamba khona ngoba iyingozi kakhulu. Kunokwenzeka ke ukuthi ke eyodwa yenkomo ozibona lapha ngemumva ingabe sabuyela ke nezinye uma sezibuyela emakhaya. Lokhu kwakwenziwa ukuthi ke lo feleba wemamba awukatholakala kuze kuba imanje. Amathemba ke omphakathi walapha ezimbuthu aseleleke kulaba abasebenza ngokuqoqwa kwezilwane nokongiwa kwemvelo ukuthi kube yibo sebezoba isixazululo ekutheni kutholakale lo feleba wemamba ikakhulukazi ke njengoba futhi uqiniseka kakhulu ke kwimfuyo. Ezindabeni ze1KZNTV ngingusiyabonga kaduma ezimbuthu eUtrecht. Umhlaziyi wezepolitiki waseNyuvesi yakwaZulu-Ongoye uzakhele Shamase uthi uhulumeni kumele alisheshise udaba lomhlaba ukuze abantu abaphucwa lomhlaba bangaze benza izinto ezizoba yingozi ngoba lolu daba lubucayi. uShamase bekhuluma kanje ngenkathi nengxoxo nethimba lezindaba le1KZNTV ngemva kokuba lolu daba libonakala lungayindawo kubangwa ithambo elingenamkanja. uShamase ke uthi into okumele yenziwe uhulumeni into eyaphambili ngalolu daba ongukuthi umhlaba ubuyela nini kanjani kubanikazi bawo. Kwanjwa kwesithangami esifundazweni ezahlukahlukene belungena nodaba lokubuyiswa komhlaba owathathwa ngabantu abamhlophe ongango-85% uthathwa ezandleni zabantu abamnyama. Lo ngumhlaziyi wezepolitiki eNyuvesi yakwaZulu-Ongoye uzakhele Shamase ubona sengathi lolu daba lashaya ngonyawo lonwabu akucaci ukuthi umhlaba wabansundu ubuyela nini kanjani kubanikazi bawo. Udaba lomhlaba lolwengiyangiya futhi engathi uhulumeni angashesha lisheshisa aliphothule kungaze kusuka umbhedukazo ngoba abantu bathukuthele. Sibonile abantu egcawini efundazweni ngefundazwe abantu bephawula bathukuthele abantu bafuna i-expropriation of land without compensation okungukuthi ukubuyiswa komhlaba ngaphandle kwesinxephezelo. Abayifuni futhi ezinye ichibiyelo ezofaka kulokho ngoba
abafuni ukukhuluma indaba ukuthi kukhuluma food security ukuthi asikwenzeni lokho kodwa singalimazi food security ngoba lokho kuzama ukuvikela abalimi abamhlophe. Kanti indaba yomhlaba ebucayi, indaba yomhlaba ekhuluma ngokuthi kubuyise izwe elathathwa kubelungu, elathathwa abelungu kusukela ngo-1913. Lapha-ke kwaZulu ukuthi lathathwa even before that. Kodwa masikhuluma ngwe-South Africa ukuze sibe specific, fanele sikhulume ngo-1913 kuza nganene. Manje kuno-87% of the land osezandleni zabamhlophe. Uma uhamba nje usuke empangeni uze Richards Bay kunodeda ngendlala wezwe lihle elinothile, alikho ezandleni zethu leloze. Sikhuluma ngalelozwe. Uma usuka la uye eGoli kunamaplaza amade amaningi amakhulu anenhlabathi enhle obunathi ivundile. Sikhuluma ngalelozwe, asikhulumi ngezwe elihlela abantu abamnyama eliwa maqaqwazi. Ushamasa uthi angeke kusashintshwa vele ukuthi sekwakhiwe okanye sekutshaliwe endaweni yabantu abamnyama, kodwa into okumele yenziwe nguhulumeni ukuthi banxeshezele kanjani abantu abasuswa kulezi zindawo. No EFF bekhulumisa ukupipiliyasha bencintisana neqhude limzwezwe. Asikhulumi ngalokho, sikhuluma ngezwe u-87% owathathwa abelungu, owathathwa abamhlophe, owathathwa umbuso wamakoloni kubantu abamnyama kusukela ngo-1930 and even before that. Sikhuluma ngalelozwe-ke. Hayi ukuthi sibese siqhebhana silwa ngalo 13% esivele sinawo owanikezwa amakhosi ngesikhathi kuba khona umbuso wenkululeko ngo-1994. Asikhulumi ngalelozwe lezo, sikhuluma ngo-87% amafamu aphethwe abelungu. Nazi imoba udeda ngendlala ayiphethwe yithi, iphethwe abelungu. Amaplaza amaningi aphethwe oGrantham. Sikhuluma ngalelozwe lelo, asikhulumi ngezwe elivele phethwe abantu abamnyama. Manje sesiqhebhana sodwa njengamanje kanti akufuneka kwenzeke lokho. Fanele ngabe sibuza ukuthi abelungu amabhunu nabelungu abathatha izwe lethu silibuyisa kanjani. Nayo Richards Bay kwakhiwa amabhilidi kwangelikabani lelizwe, kwangezwe lethu lelo. Asikhulume ukuthi ngeke sabhidlizwa idolobha Richards Bay. Ngeke sabhidlizwa impangeni njengedolobha. Asikhuluma ukuthi abantu ababesuswe lapho kwakhiwa lamadolobha banxeshezelwa kanjani-ke. Singalokho sibanga izinto ithambo elingenamsoco, ithambo elingenamgatsha. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lu-13.63 kwidola laseMelika libe ngu-18.1 kupondo waseBrithani, libe ngu-15.91 kwi-euro yase-Europe. Igolide lona $1,259.27 i-ounce, kuthi oil ongahluziwe ube $77.81 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Amaqembu agijima kwisigaba se-Absa Premiership kwi-Mamelodi Sundowns, i-Kaizer Chiefs kanye ne-Cape Town City kubuya ukuthi amfuniso kamaGwinya ashisayo ebusuku umdlalo wakuleli ogijima kwiqembu lesizwe labafana uGiftslings. Lo mdlali kodlalele iqembu laseGibhithe ushaya into ecokeme ngenkathi ebizelwa kwibafana okokuqala ngqa kumqhudelwano we-COSAFA Cup. Kwenzeka lokhu nje sekuvelile ukuthi isikhulu seqembu lakhe laseGibhithe sesivele sibatshelile emehlweni yena nabanye abadlali ukuthi bavumelekile ukuhamba uma befuna ukuhamba, kulandela ukuba-ke sesanisa abanye abadlali abasha abavele emazweni anjengoBrazil laselikubeka ezandleni zabo ukuthi bakhethe ukuhamba noma ukuhlala. Ake sibheke isimo sezulu silindelekile osukwini lakusasa. Empangeni zobelibalela amazinga okushisa u-12 ku-21 degrees, eThekwini kulikabhanana u-12 ku-22 degrees, eMgungundlovu Ndongazibomvu u-4 ku-20 degrees, oLunde eMashona u-8 ku-21 degrees, eQophe eLimantende u-1 ku-17 degrees, siphethe ngeFriday Filidi u-3 ku-17 degrees. Yilezo-ke mbukele bese kuphathele zona sinethimba lezindaba ku-1KZNTV, intombi yasemabheleni ikufisela ubusuku obuhle.